uhambo lethu luyaqhubeka sedindile lapha sazobheka ingane lezi izingane ezisindile manje sibaningi kakhulu lapha sibaningi kakhulu kuyaphithizela nama abanye beshona kanti ubhekwe sebeqale sebeduka-ke ibekweni okay siyabasibonane futhi sibonana sinomafundla khuluma ngenganami ngengiyamsifunde ehotel thina sambeni ngapha sihamba noda yakhe ngona khona ukuhamba la manje lokho kwe-lift lokhu lositindezela sibalandele futhi sibalandele hayi aningi lapha kumpentsheni umnyango mncane umnyango wamasikandi ubonakele kakhulu anomuthi ayiwothi izoba ncane abantu abangaka phazamisa ngokusebenza kwesibhedlela kodwa phela akunalutho akunalutho yeah because lesiqhubeke futhi uze makuthiwa ncane umuthi 3% nakuphela sekushointini okay futhi nephi sikhona ya kuthiwa ayisesiright kuthiwa ayiphelele mntuna kuthiwa le nto ayiphelele la emnyango ncane umuthi 50% nakuphela sesiyozwa ngabo-ke laba ulokhusi sihambe lokhusi hawu ngavuleleka nkosi yami thank you bese bengichitha wangibona yedwa ukuthi kufanele mngoni bese ngichitha I'm going with a relative. Yes. Perfect. Thank you. Yes, it's thank you. Sajivisa lo. Sajivisa. Necklaces. No, Cezanne. Als we zeer geweest, we zijn goed kunnen. Baningi kakhulu. Okay. Mazi ukuthi uyalula moto isibone ngathi. No. So if I charge it,
asemnyanje nokuthi-ke phela no orange ngiyashayisa hayi thina amanumber 1 ethanjeni ya sibekhuluma ulimi lwabo lolu o-orange into engingayazi ngempela angazi ukuthi bathini kodwa angiboni bathi le ngane izoshushulula nansi into engingayibona ngayo okunye nokunye lamatema abasebenzela ngeke phela kuyakhamba nokuthi esikoleni wagcina kwabani so ezinye izinto engizizonke angizwa lutho sikhuluma nodokotela cha ngithi mina ingane le iyethembisa izolo lami sekukhulunywa kamatema akhona lamatema akhulunywa la angiwazi ngoba phela nasesikoleni kuyasho ukuthi angihambanga ibanga elide ngahamba njabe ngayihlalela phansi manje kezwakala-ke uma uzufika la ngoba ezinye izinto khona igama abalishile bathi oracle wazi ukuthi u-oracle yini nangiyocinga u-oracle kodwa nje kuyabonakala ukuthi ingane iyathembisa sesihambe siyobheka enye ukuthi intoteni bafundisi ngaphazamiseki ukusebenza kwesibhedlela ngenxa yethu manje phela sesimi ngathi sibheke erenki ezinye iguli ingaveli ayingaveli ezinye iguli abanye manje into nasesimi ngathi nakuserenki iqongololweni kanti ukusayinza kwesibhedlela kukhuleke ya uthandaza mfundisi sobesithandaza sobesithandaza angiboni laba clearish baklearish bese siyathandaza vela udingeni oh yes bese okay nabo abaphethe network yasezulwini nangu umfundisi uMpungose nabo abafundisi nangu phethe ngisho babethi nje isuka bona abantu abaphethe airtime yasezulwini laba bazothi masiphume bese bayathandaza asinesiphambanyo phethe inkonzo yesiphambano ngoba umfundisi mina nje awulutho akho lutho lesi siphambano ngingakwazi usithola nami okay ungabe ungaqala umcobo bese ngisho khona mina yamaphangisi hayi sengiyasifunda asibongeni bakithi wonke umuntu ochitha isikhathi sakhe wonke umuntu ochitha idatha lakhe ukuthi abe nathi kulesimo masibandawonye kuba nembono ehlukile lokho kuyasilekelela kakhulu kuyasinika amandla awu nangu gift of the givers sokufika inkulu-ke manje nangivoka kunene uyaphela i-crash leyani uzokwenza nongasakhela i-crash sayakha mfowethu uma sesithola i-permission nje ilo itayitela kumasipala unamandla uNkulunkulu yebo ukuthi nisayakhe futhi impela nje silinda itayitela kumasipala ukuthi ubanike itayitela once wabanike itayitela ziyasuka uvele ikhona i-process ekhona ekade lokhuze nangu gift of the givers uthi leya crash ikhona iplana nayo ungcono-ke awungcono usufika ne-renil bengithi phethe ama-food parcel umuntu ama-food parcel wena ungaliphethe ibhakede mina ngiphatha ama-food parcel umuntu ama-food parcel phela awulokhuze masisha usu-green ngaphela green but angithi uthi yilaba iphashana hey hamba lokhuze vala asivaleni hamba lokhuze yaphila uzosinda baniphethe kahle awunesibala baniphethe kahle bayisho bona asibakhulumeli bayikhulumela bona kuphi ekhaya cha sayamasteli ungene nini la 3 weeks bathi uzophuma nini ngethembile siyabonga kakhulu siyabonga mfowethu thanks so much siyabonga thank you siyabonga qhawe thank you siyabonga uzovela sukuma funa uphuma manje qashu ngqabula maketanga kubhala stop and go siyabonga
Siyabonga kakhulu Qhawula kithi. Yes, ngizokubamba ngamandla begqabuka. Siqabula yonke into manje. Siyabonga kakhulu. Thank you, siyabonga kakhulu. Thank you. Asibaleke. Siyabonga kakhulu baphathi. Thank you. Hawu. Hey lokhuza. Hey. Siyabonga kakhulu. Okunye sengizonixoxela bakithi. Sengizamile. Siyabonga ngedatha lakho nokuhlala nathi kuze kube la emzimeni emhleleni nathi siyabonga kakhulu. Thank you so much.